Ayenziwa leyo nto. Mina ngikutshela ngentombi yami yaseMeflower Thandeka. Okay, manje seyi-ex. Thandeka Sibande ngidibana naye eEmelo erinkini. Sifika soyi-2 siqala itaxi phansi. Hayi ngimbingelele ngimbuze uzohlala kuphi ngiyakubona usilenda sejazz ngifuna kuhlala eceni kweyilenda ngingazopitshezeka. Athi hayi vele sihlale soyi-2 asihlale kule side sihlala 3 abantu sizogada isilende sinye sesijoyini. Ngithi okay preferably akungaba ngumntwana omncane ongenayo khona ngizoxoxa kahle nawe ahleke. Hayi sesihlala soyi-2 ngalelo sixoxe ngoFebruary 2021. Sesiyaxoxa kamnandi ukuthi iValentine yena uyoyicelebrate kanjani. Asho ukuthi yena usingili khai kubo kusePietermaritzburg uceda kuthola umsebenzi eMayflower Clinic. Uyoba asebenza khona uchashe emarumini ema4. Nithi okay hayi mina ngwaseDondoni. Nakuya mina sengikhipha iDairy Milk bengithi ngiphathele umntana sekhaya ngiyinike yena ngilengaka enkulu ngimnike ngithi hayi nayi iValentine yakho ukwazi phela ukuthi wena umuhle kangaka ungaba singile ungabi nomuntu bamba so happy Valentine asmile ayithatha that serious ngithi hayi yakho mina ngibikelwe before ngiza la taxi ukuthi ngizodibana nomuntu omuhle njengawe. Hey ahleke sengicela amanamba nginike bekamuhle Thandeka ashaya ngehwanqa amhlophe njengalabo sesaba advertise pawns TV. Saqala kuleyo February kuthandana mina naye. So benginokuthi ngimfonele ke vele ngama Friday mangiphuma emsebenzini mina ngisebenza eGS College eGlenmore. Ngimfonele hey ngiyazwakala ngizolala lapho kuwe. Athi hayi no ngeza. Every time mangisi sometimes benginokuya le kuye eMeflower ngama Saturday. Ngilale nje Saturday ebusuku Sunday ngibuyele ekhaya. Bengingathandi ukuthi yena eze azovakashela mina eDondoni ngoba bengisala endlini enkulu nginganalo iroom ngaphandle. So bekungeke sibe free yabona sibe comfortable sihleke yabona nje bese sibantu abadala kahle kahle kulala endlini akusekuthi yabo into right. Angiyokhohlwa 17 September 2021 ngiyomvakashela Thandeka eMayflower emarumini. Ngicela icolleague yami Bennett odrive ipole emhlophe ngithi hey Bennett ngisacela ungikhaphe efeni eShoprite bese sibuya uzangishiya eMayflower ema4 entombini yami bese ngibuya la Dondoni ngizokufakela ipetrol. Athi Bennett ngile ntombi yakho Thandeka ohlala umtshela ngayo ngithi yebo. Athi hayi faka ipetrol sambe sifaka ipetrol kaMadi garage siyikhombe efeni. Asifike efeni ngithenga ikhekhe phela ibirthday yentombi yami. Ngimshaya surprise akimtshela ukuthi ngiyeza Thandeka. Ngithenga ikhekhe ngithenge amafruits eUltramel ngithi 100% juice ngibhadale siphume sina Bennett. La ndleleni solo Bennett ngimtshela ngokuthi Thandeka ngiphatha kahle njani uthembekile ngimkhomba ithombe zaThandeka akakholwa naye Bennett ukuthi Thandeka intombi yami unamanga ngithi hey ngiqinisile athi unamanga ngithi ubuka ke ngikunika nomsebenzi kuze uzombona kahle. Angifuni ukuthi ungibeke egate emarumini lahlala khona bese uyahamba. Ngifuna ukuthi ungene nami wena uzawushutha ngoba akazi ukuthi ngiyeza. Wena uzoshutha ivideo mina mangithi surprise ngiceda kugokoda wena ushutha ireaction yakhe makavele eminyango ngoba ngiyacabanga uzoqhuma nje angihaga ngazi kuzokwenzalani kodwa ngifuna ushuthe mina ngifuna kufaka ku status sami ku WhatsApp nakubo Facebook yabona ukuthi intombi yami nama uyibirthday yayo ngiyispoiler. Avume Bennett nakuya sesikhomba emarumini ema4 eMayflower. Hayi mangifika ngiyagogoda angikokhoda. First thing engizwayo mangisagogoda ngive ivoice yendoda but ngikhohlise yabo ngithi hayi shoot iTV yabona ngiqhubeke ngisenkokoda yabo kakhudlwana yabo ngoba inokho yami ayinako. Avule Thandeka athi akavula the first thing ayenza kunxapha wanxapha wathi kusukela nini wena uzalana ungakangitsheli. Hayi ngithi mina baby ibirthday yakho ngithi surprise ngiqhubeke neplan lami vele elangcondweni surprise ngiphakamisa iplastic uma plastic ayi2 elinye linekhekhe linama fruits ngithi surprise ngimbuke angibheke athi yes yabona nawe lokungangitsheli
awumani ukuthi ukeza yenziwa lento yenzayo. Akasasho njalo abuke eBennett athi ngibani manje lo sishuthayo ngishuthwelani manje. Ngithi hayi mngani wami lona. Athi manje ngishuthelani. Akasasho njalo kuvele enye out end imnyama inehwanqa la yinde. Ithi baby yini inkinga kunenkinga yini la mnyango ngibona ngathi uyathetha.